uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, simdusa, sivukile, siyaphila kumusa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela-ke sikhuleke Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga umusa ongaka usenzela wona, sivukile namhlanje. Siyababaza ngosubukhulu bobukhosi bakho. Akekho ongalinganiswa noma afaniswe nawe. Nangalesi sikhathi Baba wethu ongcwele, sifunda izwi lakho, sifisa ngosuku ukwabelana ngalo, njengalokho ushilo ezwini lakho ukuthi asikhulekelane, wathi asivuselelane. Nkosi, siyavuselelana kulokhu, omunye nomunye phakathi kwethu ngezwi nangobufakazi nangamahubo. uJesu Kristu uyinkosi. Siphakamisa udumo kuwe, wena wedwa olufanele, onguNkulunkulu, owawukhona umhlaba ungakasekelwa, ukhona namanje. Nguwe wedwa ukwazi ukwenza imangaliso ezinkulu. Kuze kube manje akekho oseke wadabula ulwandle, amanzi amangapha nangapha. Kuze kube manje akekho oseke wadala ukukhanya, wadala ubumnyama, ukuba Nkosi kwaziwe njengemini nobusuku. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi uthe siyisizwe esikhethiweyo, wathi singabantwana bakho, siyinzalo ka-Israyeli. Usenze Nkosi ukuthi sazi ukuthi siyindlalifa kanye nendodana yakho enguJesu Kristu inkosi yethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sisazofunda izwi lakho. Khuluma ngalo kithi ngamunye ngamunye njengokudinga kwethu. Siyakubonga, siyakudumisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyaxolisa abazalwane, nginomkhuhlanyana, ningibekezelele mayizwi libuye liphela. Yiso nje leso simo somkhuhlanyana ongatheni uzodlula, kodwa siyamkholwa esesimbikele ukuthi nangu Nkosi umkhuhlane. Ngizocela sivuleni-ke iBhayibheli laphaya encwadini kaMateyu chapter 9. Soqala ukufunda nje kuverse 27. uJesu Kristu uyinkosi. Xolo kufundeka kanjena-ke bazalwane, isihloko esibhalwe la sithi uJesu uyahawukela izimpumputhe nesimungulu nabantu abakhathazekileyo. uJesu Kristu uyinkosi. Sifunde kuverse 27. Esadlula lapho uJesu, izimpumputhe ezimbili zamlandela, zamemeza zathi, sihawukele, Ndodana kaDavide. Esengenile endlini, izimpumputhe zeza kuye. uJesu wathi kuzo, niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na? Zathi kuye, yebo Nkosi. Khona wathinta amehlo azo, wathi, makwenzeke kini njengokukholwa kwenu. Ayesevuleka amehlo azo, uJesu waziyalisisa wathi, qaphelani ukuba kungaziwa muntu. Kepha zaphuma zamdumisa kulo lonke izwe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Iyo-ke indaba bazalwane sizokhulekela phezu kwayo. Le isihloko sichaza konke uma usaqala nje ufunda le ndaba. Kodwa engikuthanda kakhulu la kulesi sihloko, bayabalwa abantu abasithola usizo uma besondela kuJesu. Abantu abazimpumputhe, abayizimungulu, nabakhathazekile. uJesu Kristu uyinkosi. Kule ndaba ke bazalwane sibona amandla kaNkulunkulu
lawa ekhuluma ngawo ukuthi usenikezele konke endodaneni. Sibona ukukholwa komuntu uma ngabe egcina eya kuJesu. Sibona ukubekezela komuntu onengxaki. Uma ngabe unenkinga ethize, uba nakho ukubekezela ukuthi koze kulunge. Sibona laba bantu okukhulunywa ngabo lezi impumputhe, ngoba sifunde sagcina ey'mpumputheni kahle kahle. Ngifisa-ke sibhekisise-ke ukuthi asizugxila kumuntu oyimpumputhe ngoba amehlo akhe engaboni, one-visual disability, cha. Sizogxila kwimpumputhe kamoya. Sizokhuluma ngempumputhe kamoya, bese sikhuluma ngokukhathazeka kwasemoyeni, bese sikhuluma yesimungulu. Ngesimungulu umuntu ongezwa nje. Hhayi ngoba engezwa physically, kodwa umoya. uJesu Kristu uyinkosi. Xolo. Ngiyathanda-ke bazalwane, ke sibhekisise, siqale nje ebumungulwini, ekungezwini. Uthola ukuthi ukhulele ekhaya kunomthetho, kuyakholwa, kuyakhonzwa, kuyakhulekwa makulalwa noma kuvukwa nanini nanini kuyakhulekwa. Kodwa awuzwa ukuthi kungani kufanele kwenzeke lokhu. Ukukhulela kulelo khaya kusuke kukulungiselela, njengoba izwi lisho lithi khulisa umntwana ngendlela eyoba ngeyakhe. Akekho ophuca omunye umuntu uJesu, akekho unoJesu kuwena, akekho ongakuphuca. Uma ukholwa, unokukholwa ukuthi uNkulunkulu Baba udalile izulu nomhlaba, waletha indodana yakhe yazofela izono zethu, ukholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, akekho ongakuphuca lokho. Yikho-ke kuthiwa mkhulise ngendlela okuyoba ngeyakhe, ukuze noma esekhulile angasuki kuyo. Nawu, kuyenzeka-ke ukuthi ube yisimungulu, ungezwa umutshelwa, ungezwa noma ususenkonzweni kushunyayelwa, ungezwa noma abantu bephuma befakazelana, bekhipha ubufakazi ngalezo zintshumayelo, ungezwa ngoba uyisimungulu, iy'ndlebe zakho zivalekile. Indlebe yakho kamoya ayisebenzi, ayikho, noma-ke ivalekile. Kwenzeke-ke ukuthi futhi noma-ke sebeletha, usubona ubufakazi, usubona izimangaliso iNkosi uJesu ekwenzela zona, ungaziboni. Ungaboni ngoba wena uyimpumputhe kumoya. Sikhuluma ngalolo hlobo-ke bazalwane la, njengoba la sibekelwe ukuthi labantu babe physically impaired, babe enyameni, babengaboni vele. Kodwa into esiyitholayo kubona, banokukholwa, bayakholwa ukuthi iNkosi uJesu ingabaphilisa, ingawenza amehlo abo avuleke. Bayakholwa ukuthi kudinga babekezele. Siyathola ukuthi bayamlandela, lithi leli zwi bayamlandela. Zamlandela lezi mpumputhe, zase zangagcina ngokulandela, kodwa zamemeza. Okuwukuthi zafuna usizo, they reached out. Bamemeza bathi, indodana kaDavide sihawukele. Babesho ukuthini uma bem-addressa ngaleyo title yokuba indodana kaDavide? Ingoba phela kwakushiwo ey'bhalweni, kwakukhona ey'bhalweni ukuthi uyindodana, uyobe eyiqumela likaJese, ephuma enzalweni kaDavide,
iloyo-ke uyobe sewuMesiya. So babenokuqonda ukuthi njengoba eyindodana kaDavide uyena uMesiya, uyena ozokhulula abantu ngaleso sikhathi, babazi kanjalo. Bakukholwa-ke futhi lokho ukuthi ukusinda kwabo, ukuvuleka kwamehlo abo kukuye lo. Ukukhathazeka kwabo kuzophela uma sebefike kuye. Ey'nkonzweni ebesinazo zikaJulayi bezithi mfune esenokutholwa. Benze njalo laba, bamfuna esaseduze esenokutholwa. Lithi leli zwi bamlandela waze wabuya ongena endlini. Uma esengenile endlini bangena nabo bafika kuye. Kusho ukuthi uma ungabe ubona ukuthi ukude nenkosi, akudingi ukuthi uhlale lapho izizofika kuwe, kodwa wena suka umlandele aze athi lapha emakhona ukukubheka bese uyasho. Sikuzwile le ndaba, angazi ukuthi ngizokubeka, angifisi ukuthi ngithi lento, kodwa lokhu kwenzeka akuqali ngalezi mpumputhe ukuthi baze bafike la ekhona uJesu khona. Sizwile ngowesifazane wayenomoya wobuthakathaka, owayesegogobele seze wagongobala, kuthiwa waze wayofika la ekhona uJesu ngenxa yokuthi kwakukucinene wamane wathi manje ngithubeleze ngase ngathinta umphetho wengubo. Kusho ukuthi kubalulekile bazalwane ukuthi uma umfuna mthole uze ufinyelele kuyena. Akugcinanga lapho, baningi omunye waze wehliswa ngophahla ngoba kufanele ukuthi ufike kuye. Usufike kuye uyakuthinta, uma esekuthintile bese ulethe wena ukukholwa, yena alethe umsa wakhe bese uyaphila. Uthi-ke la incwadi yethu esiyifundayo, uthi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na? Sebethe Mesiya, ndodana kaDavide, sihawukele. Usethi-ke yena niyakholwa yini? Kade ningilandela ningimemeza, niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu? Uyazi ukuthi bayakholwa yikho bebemlandela. Kodwa kuyenzeka, bazalwane, uthi uyakholwa. Mase kuqhamuke enye into bese uyaqala uyaqhathanisa, ube nokudideka, uqhathanise uthi hayi, ngathi lokhu kwenzeka noma ngabe sithenga ukuphume uyofuna into ethize ey'tolo. Uma usufika kukhona enye eyenza mhlawumbe ecishe yenza umsebenzi ofanayo, uyibona isiyinhle bese uthatha yona. Nasekukholweni kuyenzeka ukuthi uthi usuke ubona abanye bethi siyakholwa, uhambe nawe uthi hayi nami ngiyakholwa, ngiyakhonza laphaya ngiyakholwa. Kodwa mase kuqhamuka okunye bese kubalula ukuthi uhlephuke ushone ngakhona. So uJesu uyaqinisekisa, Nkosi uJesu iyaqinisekisa la ukuthi beze la hhayi ngoba bephushiwe, kodwa beze ngoba bekholwa. Yena-ke ubona ekujuleni nasekusithekeni, kodwa wayefuna ukuthi basho ngomlomo wabo. Njengoba baseRoma 10 besho ukuthi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyakusindiswa. Kusho ukuthi kuyafanele ukuthi noma ngabe uyakholwa enhlizweni, kodwa yisho nangomlomo uJesu Kristu inkosi, bazalwane. Ngibheka lapha-ke ukuthi laba bantu bayasho ukuthi hayi siyakholwa, yebo Nkosi siyakholwa. Abasasho ukuthi yebo ndodana kaDavide, bathi yebo Nkosi. Awukwazi mzalwane ukulandela uJesu kungabi khona izinto ezambulekayo kuwe. Ake siqapheleni ukuhamba kwethu bazalwane. Kunezinto ezambulekayo uma silandela inkosi uJesu. Singahamba-ke silandele nanoma ubani, kodwa iqiniso lithi uma ulandela inkosi uJesu kuningi kuyambuleka. Awuhlali unezinto ezingakucaceli.
zonke. Usethi-ke lapha mayesethi, niyakholwa yini? Abasasho ukuthi yebo, ndodana kaDavidi. Sebethi yebo, Nkosi. Yilapho-ke la uJesu ekuthinta khona, ukuze ekugcwalise nangoMoya Oyingcwele, ukuze kuvuleke amehlo akho kamoya, kuvuleke izindlebe zakho zikamoya, kusombululwe nolimi uma ngabe kade uyisithuli, kuqaqeke izinto, kusuke nemithwalo, ukhululeke, uphile. Lithi-ke leli lizwe silifunde la lithi nabakhathazekile, abaney'nkathazo, abakhathazekile. Uma ngabe ukhathazekile-ke iNkosi uJesu iyakuthula umthwalo. Usho njalo phela uthi izanini kimi nonke enikhathele nenisindwayo ngiza kuniphumuza. Kanjalo futhi uthi asithabathe ijoko lakho ngoba lilula. Angithi thina sisuke sisindwa yizono, sisindwa imithwalo eminingi. Yena esenqobile ukufa, wanqoba isono, wanqoba konke. Kusho ukuthi lakho ijoko selilula okwethu ukulithatha, sibhekile kuye, sihambe nalo. UJesu Kristu inkosi, bazalwane. Uthi-ke uvesi 29, wathinta amehlo azo, wathi makwenzeke kimi njengokukholwa kwenu. Now, ilapho-ke indaba yethu namhlanje, bazalwane, ukuthi uyakholwa yini? Usesimeni, yebo usesimeni esinzima, kodwa uyakholwa yini ukuthi konke kungaphela uma ufika kuNkosi uJesu? Uyakholwa yini ukuthi yena angakhipha kule nkinga okuyona? Uyakholwa yini ukuthi amehlo akhe angavuleka? Uyakholwa yini ukuthi angakwenza ukuthi lezo y'nkinga zakho y'shabalale? Uyakholwa yini ukuthi lobu bunzima obhekene nabo angabususa? Ingani ushilo wathi elakhe ijoko lilula? Uyakholwa yini? Kusho ukuthi izinto zenzeka kithi njengokukholwa kwethu. UJesu ushilo-ke lapha kuMark 10:52 ukuthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Uyasho nje isikhathi esiningi uma esiza umuntu, uma ephulukisa umuntu, uyathi ukukholwa kwakho kukusindisile. Ebese ethi hamba ungabusona. Kusho ukuthi lezi zinto zihlangene, asihlukani. Ukukholwa kufuna ukuthi uhambe ungasona. Ukukholwa kusho ukuthi uyathethelelwa izono bese uhambe ungabe usona. Angithi usuzibonile izono zakho ukuthi ilapha nalapha nalapha engingenzi kahle. Wavuma ngomlomo wakho, washo ukuthi Nkosi angenzanga kahle lana lana la, ngayenza kanje, ngenza kanje, ngenza kanje. Abese ludilika udonga. Sekumele-ke hamba ungabe usona. Ingani usithembisile ukuthi kunomendo nendlela. Noma ngabe-ke siziwula kanjani, uma sihamba kuyo ngeke siduke. Ngoba phela yena uyindlela neqiniso. Uma sibone yena, salandela yena, sabekezela kuye, yena uzosinakekela singaduki. Uthi-ke uma ngabe esesho kulapho ukuthi makwenzeke kini njengokukholwa kwenu. Nawe mzalwane wami, esimeni obhekene naso, noma ngabe isimo somnotho, noma ngabe isimo senhlalo, noma ngabe isiphi isimo, lokho okukholwayo uma ufika kuNkosi uJesu khona okuzokwenzeka. Akasho ukuthi akwenzeke something else. Akufananga. Ngithanda ukubuyela emuva endabeni yenkosi uSolomoni. USolomoni, uJehova wathi akacele noma yini ayithandayo. USolomoni wavele wacela ukuhlakanipha. Akangacela ingcebo, akangacela nanoma yini. Wacela nje ukuhlakanipha ukuze akwazi ukuhola isizwe sakwa-Israyeli. So uNkulunkulu ubuka ukuthi ekuhlakanipheni kwakhe uzomupha nokunye ngaphezulu. Lithi-ke izwi likababa uNkulunkulu
uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyocela enikuthandayo nikwenzelwe. Iphuzu lokuqala. Bese lithi kube khona elikhuluma ngokuthi konke kuyokwenezelwa kini. Oh yes, lithi konke kuyokwenezelwa. Uma nina nihlala kimi namazwi ehlala kini, konke lokhu enikucelayo kuyokwenezelwa. Kusho ukuthi kunezinto uNkulunkulu ayosipha zona singasayicelanga ngoba thina sihlezi kuye. Uthi-ke kulaba, ngokukholwa kwakho, uma ukholwa ukuthi kulesi simo okusona, umuza naso eNkosini uJesu, sizoxazululeka noma sizosuka. Njengokukholwa kwakho kuzoba njalo. uJesu Kristu inkosi. Bengifisa-ke bazalwane sengathi namhlanje besingake sibhekisise ukukholwa kwethu. Ngesinye isikhathi siye singabaze izinto okumele sizenze ngoba singakholwa ukuthi simele ukuzenza zizosisiza. Bekukuhle ukuthi uma ulifunda izwi usho ukuthi Nkosi khuluma ngalo kimi. Ngoba izwi likaNkulunkulu Baba likhuluma nomuntu esidingweni sakhe. Nomuntu, ivesi elilodwa mhlawumbe likhuluma nathi siyinkulungwane in different ways, ngendlela ehlukile ngokwezimo zethu. Leli zwi elithi akwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. Ukholwani? Ukholwa ukuthini? Ukholwa ukuthi uyathakathwa? Ukholwa ukuthi uqalekisiwe? Ukholwa ukuthini? Uyakholwa yini ukuthi konke ulethe eNkosini uJesu kungenzeka ngakwenza? Uqale wabuza lowo mbuzo. Niyakholwa ukuthi ngingakwenza lokhu na? Uyakholwa yini wena? Kwesinye isikhathi uma wehlelwa isimo uyacindezeleka, uzwe abanye sebethi ubesekuphi-ke uNkulunkulu wakhe kwenzeka kanje. Uyakholwa yini ukuthi leso simo besifanele sikwehlele? Uyakholwa yini futhi ukuthi leso simo uyedwa umxazululi waso? Bazalwane, ake sikuthathe ukukholwa kwethu to the next level. Kade ngilalele ubufakazi, angisazi nokuthi obanini, ngiyavama nje ukuthi ngibuyele ebufakazini. Umuntu ukhuluma ukhotha iNkosi imvezele isambulo 13. Sengiyaya-ke ngiyasifunda isambulo 13. Uma ngisifunda isambulo 13 kuvuka ukuthi ngasaba kakhulu ngifunde lelo zwi ngisendleleni ngibuya emsebenzini ekuseni. Ngasaba kakhulu ukuthi kuyofika ngangafundanga lelo zwi, ngangifunde ngale kuDanyeli, uDanyeli ekhuluma ngezilo nangey'nhlupho eziyoba khona. Ngasaba kakhulu. Ey'nsukwini nje ey'dlule kuke kwafika ngafikelwa, angazi uma izwi ngizothi yini, kodwa ngafikelwa ukuthi yebo kobe kubuhlungu, kodwa uma ngabe umile, iNkosi yokwenza ukuthi singakuzweli. Angithi ngangiye ngisabe kakhulu ukuthi mase singasakwazi ukuthenga, sesingasakwazi ukwenzani, siyophila kanjani. Kwase kufika izwi nje elithi akusinkwa sodwa umuntu aphila ngaso. Ngabuka kulesi sikhathi samanje, siyagula bazalwane, kodwa futhi singayi kwadokotela, singayi nje nokuyofuna usizo nomaphi. Siyapripheyeka, ngibheka ukuthi siyalungiselelwa. Ngakho-ke izwi likaNkulunkulu Baba hlezi lithi ungesabi mina nginawe. Uma ngabe kuwukuthi ngomzuzu othize siyasala ekuhlwitheni, akusho ukuthi asisale sesiphila njengabo abayobe bengabezwe. Kuyomele ukuthi asibambelele silungise lapho kade singalungisanga khona. In that moment of weakness, lungisisisa
ukuze iy'nhlupho lezi mazifika sizizwe kodwa zingasibulali. Ngibuka nje ukuthi sekulula kanjani ukuzila ukudla isikhathi noma esingakanani. Uthola ukuthi awubi nalutho. Siyatrainwa bazalwane ukuthi noma-ke sesingeke sisakwazi ukuthi sithenge ukudla, kodwa singadayisi ngokukholwa kwethu, asingadayisi ngobuzibulo. Noma ngabe-ke sekunzima kanjani, asikwazi ukugibela siye mhlambe emadolobheni noma asina petrol, kodwa iyoba khona indlela. Asimethembe uNkulunkulu, asibambeleleni siqinise ukukholwa kwethu. Ngoba ekukholweni kwethu akukho kungeke kuxazululeke bazalwane. Uma sikholwa ukuthi iNkosi uJesu ingasenzela konke, isithandile, isikhethile, asibambeleleni noma ziyafika iy'vunguvungu, qina nje wazi ukuthi le ndlu ngekiwe. Noma ngabe kufika isiphepho, yazi nje ukuthi sizodlula. Angani uyawukhuza umoya umlaleli, ingani uyathulisa iy'vunguvungu zithule. Sisabani? Ukusaba kudaliwe kuzofika, kodwa yiba ngowaziyo ukuthi umiphi. Liphi idwala lakho omi kulo? Uphi umbhoshongo wena ozobalekela kuwo bese uyalondeka? Bazalwane, ithi-ke lento uma yisho, ithi kuzokwenzeka njengokukholwa kwakho. Yonke into izokwenzeka njengokukholwa kwakho. Ngibheka indaba yabantwana bakwa-Israyeli befika eMara, befica ukuthi amanzi ayababa. Kwashaywa nje idwala. KwakusaseMara, it was still there eMara. Kodwa amanzi ayephuma edwaleni abamtoti, awazange ababe. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha isimo la ukhona. Yingakho lezi impumputhe zathi mazimlandela zimfica esisendlini, kwenzeka lokhu abekade kungenzeka zilapha endleleni. Kodwa kwafanele ukuthi asikhombise ukuthi siyakholwa ukuthi masilandela lo, silandela okuyena yena. uJesu Kristu inkosi. Ntambama nje noma-ke yes, sekuyintambama manje bazalwane. Ngiyafisa ukuthi asiqiniseni bazalwane. Asibambeleleni ukukholwa kwethu ikhona okuzosenzela izinto. Iy'nkinga zizofika, imithwalo izosinda, kodwa lilula ijoka leNkosi uJesu athi asilithabathe. Uthi asithabathe isiphambano sethu simlandele. Yena uzose-exchange for a crown. Uzosishintshela sona, asinike imiqhele. Bazalwane, akuzukuba lula ukuhamba emhlabeni. Indlela esihamba ngayo iy'nsongensongo yinde. Kodwa iqiniso lithi asiyi ukuduka uma sibambelele eNkosini uJesu. Futhi uma ngabe sibheke yena eyindlela, yena engumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, sasingeke sikholwe ngoba sasingeke sithethelelwe. Kodwa ngenxa yokuthi wazinikela yena ekufeni, sathethelelwa. Igazi lakhe liyasigeza imihla nemihla. Asisafani njengasekuqaleni. Asimbheke singasusa amehlo ethu kuye. Asimlandele noma ngabe kuyenyuka noma kuyehlela noma kuyakhuphukela. Asimlandele ngoba yena uzokwenza. Uma ukholwa nje ukuthi yena uzokwenza, bekezela ulandele mntakababa, futhi ayikho enye indlela. Ngoba ukujika akusesona isisombululo. Khona omunye umama ngike ngambona oyisikhulu esithize sangapha eThekwini. Uphumile ebandleni kade ehlezi kulona, usekhethe elinye ibandla. Waphuma enhlanganweni wakhetha enye inhlangano. Going around in circles. Wenza izinto nje ujikajika khona la ehlane. Sengathi singabalekela ukwenza kanjalo bazalwane. Sengathi singabheka uJesu, silandele yena la ikhona. Simbheke nje noma ngabe kunomsindo, noma ngabe izwi lithini, noma ngabe kuyaxokozelwa.
thina sibheke yena amehlo ethu singawasusi kuye, bese siyakholwa. Ukukholwa kwethu kungathikaziseki, ngoba ikhona okuzosenzela lokho esikufunayo. uJesu Kristu uyinkosi. Sikhuleke. Babe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho ake lisebenze Nkosi, sike sikubhekisise ukukholwa nguwe, singakuthathi lula, singakuthathi njengomdlalo, kodwa sikholwa kwangampela, ukuze khona kube yikhona okuzosisebenzela. Umusa wakho mawusembesa kuxazululeka zonke iy'nkinga. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho ntambama. Qhubeka nathi-ke sisitshisa, uze ubuye ukulanda ibandla silindile. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga bazalwane, inkosi inibusise, inibiyele. Sibheke kwimpelasonto. Siyamkholwa uNkulunkulu Baba, ngokuvuma kwakhe siyokwazi ukubonana mhlawumbe ngoMgqibelo, uma ngabe sivumela nangesonto kwabanye. Siqinisekise ukuthi siyafika enkosini uJesu, uyasithinta. Lithe izwi ley'nkonzo zikaJulayi Mfuneni esenokutholwa. Uma ngabe ungakezwe kuthinta, mfunisise, usenokutholwa. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.